kwabase-Efesu chapter number 2. So funda wona uverse 11 sigcine kuverse 18. Ngakho khumbulani ukuthi nina enenikade ningabezizwe ngokwenyama, ababizwa ngokuthi abangasoki yilabo ababizwa ngokuthi abokusoka, okwenziwa ngezandla enyameni, ukuthi ngaleso sikhathi naningenaye uKristu, naningaphandle kombuso kaIsrayeli, naningabafokazi ezivumelwaneni zesethembiso, naningenathemba, ningenaNkulunkulu ezweni. Kepha manje kuKristu uJesu nina enanikade nikude, senenziwa abaseduze ngegazi likaKristu, ngokuba yena ungukuthula kwethu, owenza kokubili kwaba kunye, nowabhidliza udonga olwahlukanisayo olungubutha ngenyama yakhe, ewenzile ize umthetho wemiyalo esezimisweni ukubadale kuyena laba ababili babe muntu munye omusha, enze ukuthula, enze futhi ukuba bobabili babuyisane noNkulunkulu emzimbeni munye ngesiphambano, esebulele ubutha ngakho. Weza washumayela ivangeli lokuthula kinina enanikude, yebo ukuthula nakubo abaseduze, ngokuba ngaye sinokungena sobabili ngomoya munye kuYise. Siphila ke bazalwane ezweni eligcwele izimpi nokuxabana. Kukaningi mhlawumbe umubuka indaba noma ulalela iradio uzwa ngezimpi, uzwa ukuthi amazwe athile a-involve empili noma yalwa axabene, uzwa ukuthi ama-alliances noma ubudlelwano babakhiwe amazwe sephelile ngenxa yengxabano nangenxa yezimpi. But siyazi bazalwane ukuthi akusizo kuphela izizwe ezixabanayo, akusizo kuphela izizwe eziyithola zisempini, kodwa kukhona ingxabano phakathi kwemindeni. Imindeni iyodwa iyaxabana, uthola umuntu esethi useyoqasha, uyashiya manje la ekhaya ngoba akagculisekile noma akathokozi ngendlela izinto ezenzeka ngayo. Kukhona ingxabano emasontweni, uza umuntu eseqembula iqembu lakhe, branch out, eyovula ibandla lakhe, ehamba ngenxa yokuthi kuneyinkinga naye ezimenza axabane nalelo sonto. Khona futhi inkinga nezingxabano nezimbi even phakathi kwabantu abanobudlelwano, phakathi kwabantu even nabangani nakhona kunezingxabano nezimbi. So izwe siphila kulona izwe elingenako ukuthula, izwe elinezimbi, izwe eligcwele ukuxabana nokulwa. And bazalwane siyazi ukuthi zonke ingxabano zivela esonweni. Zonke ingxabano zidalwa isono. Isono iyona mbangela yako konke ukuxabana. Isono iwona msusa wako konke ukuxabana. And siyazi ukuthi ingxabano zonke zi-destroy relationship phakathi kwalabo bantu abasuke bexabana. I-relationship iyaphela uma abantu bexabana, kuba nokwahlukana, kuba nama-divisions, kuba nama-separations ngenxa yey'ngxabano. And siyazi ukuthi zonke ingxabano zivela esonweni. Yonke ingxabano oyaziyo noma impo oyaziyo, mungasuzume ini kuyona, uzothola ukuthi khona oyedwa obebandakanya esonweni noma khona oyedwa ongenzanga kahle, owonile kulabo ababili. Yingakho-ke beyithola belwa noma beyithola bexabana kuze kuholele ekutheni bahlukana. And ingxabano azikho kuphela phakathi kwabantu, kodwa ingxabano zikhona phakathi kwabantu futhi noNkulunkulu. Inkinga enkulu akusiyo ukuthi abantu banengxabano bebodwa noma kulula ukuxabana nabantu noma kulula ukuyithola ususempini nabanye abantu. Inkinga enkulu ukuthi abantu bami bexabene noNkulunkulu. Ngaphandle komsindisi abantu bami besempini noNkulunkulu, bami bexabene noNkulunkulu, bami beweja iwar against uNkulunkulu. Abantu balwa noNkulunkulu ngezono zabo, abantu baxabene noNkulunkulu ngenxa yesono. Engile chapter sifundile uchapter 2, uPaul uzokuveza lokhu ukuthi abantu baxabene kanjani noNkulunkulu, and uzokuveza ukuthi abantu bahlukene noNkulunkulu. Uzokuveza ukuthi kune-separation, abantu abanabo ubudlelwano noNkulunkulu ngenxa yesono, abantu ba-distant from uNkulunkulu ngenxa yesono, abantu bazahlukanisile noNkulunkulu ngenxa yesono. Umfundo Isaiah 59 verse 1 uthi
isandla saNkulunkulu asifinyeziwe ukuthi singasindisi nendlebe yakhe ayinzima ukuthi ingezwe kodwa ububi benu obunahlukanisile noNkulunkulu okusho ukuthi isona esidala uqhekeko neseparation nokuhlukana phakathi kwabantu noNkulunkulu isona esiqede ubudlelwano phakathi kwabantu noNkulunkulu and uPaul la uzosivezela inhlobo ezimbili zokwahlukana eyokuqala already sengaludile kuyona ukuthi kunokwahlukana okuvertical kuneseparation evertical ekhona phakathi kwabantu noNkulunkulu but uzophinda khulume ngenye ukwahlukana ngenye separation ehorizontal ukuthi abantu futhi bebodwa bahlukene abantu bebodwa bahlukene and imbangela yalo ukuthi abantu bahlukene futhi noNkulunkulu mufunda uverse 1 echaza ukwahlukana kwabantu noNkulunkulu uthi uniphilisile nani benifile mechaza lokwahlukana ukuchaza ngokuthi ukufa abantu bebefile bebe-separated from uNkulunkulu bebengamazi uNkulunkulu futhi bengenabo ubudlelwano noNkulunkulu and leyo separation ukhuluma ngayo kuswela verse 1 bese mefika ku verse 5 achaza isolution ukuthi uKristu yini ayenzile ukuthi abantu bakwazi ukuthola ukuthula noma bekwazi ukuthola ukubuyisana noNkulunkulu but musufunda uverse 11 lo sufundile uzokhuluma kakhulu ngenye iseparation ephakathi kwabantu bebodwa iseparation ephakathi kwamaJuda nabantu bezizwe uzokhuluma ngaleyo separation ukuthi bekunokuhlukana phakathi kwabantu bezizwe kanye namaJuda bekuneseparation abantu bezizwe bebengakwazi ukuyihlanganisa nabantu baNkulunkulu ngenxa futhi yokuthi abantu bezizwe bebengazani noNkulunkulu abantu bezizwe bebeyizoni and isihloko engisinikiwe sithi Christ our peace and sobona ukuthi uKristu uyakhe kanjani ireconciliation ukwenze kanjani ukubuyisana ukwenze kanjani ukuthula phakathi kwabantu noNkulunkulu ukwenze kanjani futhi ukuthula phakathi kwabezizwe namaJuda wenza ukuthula phakathi kwabantu noNkulunkulu wenza ukuthula phakathi kwabantu bakaNkulunkulu bebodwa so iloko engifuna sikubheke ukuthula phakathi kwabantu bebodwa ukuthula futhi phakathi kwabantu noNkulunkulu but ngaphambi kokuthi aveze uKristu mediator of peace noma ngaphambi kokuthi aveze uKristu kuyena oletha ukuthula uzoqala aveze icondition yethu singakakutholi ukuthula njengaku-Ephesians chapter 1 uqala aveza icondition ukuthi sasifile bese sikodwa uKristu athi but because of Christ wenze lokho ukuthi sibuyisane noNkulunkulu again nala uzoveza icondition ukuthi besinjani isimo sethu binjani icondition besinjani istate sethu singakazani noNkulunkulu in relation to the people of God bese futhi eyakhuluma ngokuthi yini ke again uKristu ayenzile ukusenza sibuyisane noNkulunkulu nokusenza sibuyisane nabantu bakaNkulunkulu so iphuzu lokuqala lizokhuluma ngecondition yethu singakazani noNkulunkulu besinjani isimo sethu singakabuyisani noNkulunkulu besinjani istate noma icondition ebesikuyo singakabuyisani noNkulunkulu but okwesibili uzochaza ke uKristu njengalowo olethe ukuthula njengalowo olethe reconciliation olethe ukubuyisana phakathi kwethu noNkulunkulu so sofunda ke uverse 11 kuya kuverse 12 ngakho khumbulani ukuthi nina enanikade ningabezizwe ngokwenyama ababizwa ngokuthi abangasoki yilabo ababizwa ngokuthi abokusoka okwenziwa ngezandla enyameni ukuthi ngaleso sikhathi naningenayo uKristu naningaphandle kombuso kaIsrayeli naningabafokazi ezivumelwaneni zesithembiso naningenathemba ningenaNkulunkulu so ilezi zinto azokhuluma ngazo ukuthi sasi-separated from the people of God and uzoveza ipast yethu noma uzoveza izolo lethu ukuthi before size Kristu besinjani thina in relation to God and in relation to the people of God and kulama verse uzokhuluma ngamaqiniso awu4 describe the condition yethu ngaphambi kokwazana noJesu Kristu uzochaza ama conditions awu4 achaza thina ukuthi besinjani istate sethu iphuzu lokuqala alichazayo describe istate sethu uthi sahlukanisiwe noKristu sahlukanisiwe noKristu lelo phuzu sithola kuona uverse 12 sahlukanisiwe noKristu mufunda lapho verse 12 uzolibona lelo phuzu elimention uPaul noma elisho uthi thina
bezizwe besibizwa kuqala ngokuthi abongasoki yilabo abokusoka. So igama lethu noma i-description yethu besingabezizwe, and igama elithi abezizwe bekusho ukuthi besingasibo abantwana bakaNkulunkulu, besingaphandle kwa-Israyeli. So zonke izizwe ebengaphandle kwa-Israyeli beyibizwa ngabezizwe noma ngama-Gentiles. But enye into ayimentionayo ebalulekile ukuthi besibizwa ngokuthi abongasoki yilabo ababizwa ngokuthi abokusoka. So ama-Jews me-refer kuma-Gentiles noma kubantu bonke bezizwe bebabiza ngokuthi abokungasoki. Ukusoka-ke bekuyisign yesivumelwano u-Israyeli abenaso noNkulunkulu. So uma umntwana kaNkulunkulu obehlala ka-Israyeli and uyingane yesilisa bekumele usoke uku-indicate noma ukuveza ukuthi wena unobudlelwano noNkulunkulu, wena une-covenant noNkulunkulu, unesivumelwano naso phakathi kwakho noNkulunkulu. And leyo covenant uNkulunkulu wayinika u-Abraham kuGenesis chapter 17 ethi lokhu uzokwenza yena nayo yonke inzalo yakhe, uku-indicate noma as a sign ukuthi yena nenzalo yakho banobudlelwano noNkulunkulu. And thina besingenayo leyo sign ngoba vele besingenaso isivumelwano noNkulunkulu, besingaphandle kuka-Israyeli, besingenako ukusoka and besingenayo i-covenant noNkulunkulu. Ileyo nto aqala yisho bese ke yachaza ukuthi besingenayo futhi uKristu, besingenayo uKristu. Siyazi ukuthi kwi-Old Testament ngesikhathi seyivumelwano ngesikhathi sama-Abrahamic covenant nama-Mosaic covenant bevele engakafiki uKristu. So into akhuluma ngayo uPaul la ukuthi even isithembiso somsindisi besingenaso. Methi besingenayo uKristu ngaphambilini uchaza ukuthi even ipromise, even isithembiso sokufika kukaMesaya ezosindisa besingathunyelwe kuthina or noma besingenziwe kuthina. uKristu akakaze athenjiswe kwabezizwe, kodwa uKristu wayethenjiswe ezizweni ebesikhethwa uNkulunkulu okuyi-Israyeli. Ilo phuthe elokuqala alimentionayo ukuthi besingenayo uKristu. uNkulunkulu wayekhethela isizwe sakhe uIsrayeli ukuthi yena abe inkosi kusona and abe nobudlelwano naso, abe nezivumelwano naso. Kodwa thina besingaphandle kwalezo zivumelwano, besingekho involved kulezo zivumelwano. And lama point wonke are related noma wonke connected. And iphuzu lesibili alichazayo uthi sasingaphandle kombuso kaIsrayeli. Sasingaphandle kombuso kaIsrayeli. Uverse 12b uyachaza lokho. Nani ngaphandle kombuso kaIsrayeli. uNkulunkulu bene dominion over isizwe sakho uIsrayeli. Berula bene reign phezu kaIsrayeli, bebusa phezu kwesizwe sakhe. And ukubusa uNkulunkulu kusho ukuthi bekunama blessings uIsrayeli bewathola, bene protection evela kuNkulunkulu odalile izulu nomhlaba. And thina besingenayo ama privileges aleyo rule, besingekho kwi dominion kaNkulunkulu. uNkulunkulu besingeke simbize ngenkosi yethu, but kuIsrayeli uNkulunkulu beyinkosi yabo. Thina besingenayo inkosi uNkulunkulu odalile izulu nomhlaba, besingekho phansi kwama blessings rule kaNkulunkulu, besingekho phansi kwe protection ye rule kaNkulunkulu. Thina besingabezizwe sikude siqhelelene noNkulunkulu ngenxa yokuthi besingcolile, siyizoni, singilabo abangahlambulukile, besikude noNkulunkulu. And thina besingaphansi kwesiqalekiso, besibekela ulaka, besibekela ukubhujiswa, besibekelwe i-damnation engunaphakade. Isona states lesa besikusona ngaphambilini. But uyaqhubeka umpostoli Paul athi okwesithathu besingabafokazi ezivumelwaneni zesithembiso, besingama-foreigners konke ama-covenants, besingama-foreigners konke ama-promises uNkulunkulu abewenza ku-Israyeli. Sawona uverse 12 uyachaza lokho ukuthi nangingabafokazi ezivumelwaneni zesithembiso. Asikho isithembiso ezibese ngimentionile already ebesenzelwe kuthina noma ebesenzelwe thina. uNkulunkulu bengenayo obligation kithina ngoba besingesisizwe sikaNkulunkulu. Okusho zonke izivumelwano ezinhle uNkulunkulu abezenza bezenzela abantwana bakhe uIsrayeli. Thina besingekho lapho, besingenayo ipart, besingenayo ingxenye kuzo zonke lezo izithembiso. Even ifa lombuso kaNkulunkulu belingathenjisiwe kuthina. Even uKristu bengathenjisiwe kuthina. Even konke okuhle uNkulunkulu akuthembisile kwi-Old Testament, thina besingenayo ingxenye ngaphambilini, besikude noNkulunkulu. Naye uMesaya, as I've already mentioned, besingenathemba lokufika kukaMesiya ezosindisa thina ezonweni zethu.
And uPaul kuRomans chapter 9 verse 4 uyisummarize kahle lento mechaza sona istate sethu. Echaza ukuthi uIsrael bekuwona onawo wonke ama privileges thina besingaphandle kwa wonke lawo ama privileges. Verse 4 ka Romans chapter 9 uthi bona bangaboka Israel okungesibo isimo sobuntwana nenkazimulo nezivumelwano nokumiswa komthetho nenkonzo nezithembiso abangababo okhokho avela kubo uKristu ngokwenyama yena onguNkulunkulu ophezukwabo bonke obongekayo kuze kube phakade amen. So zonke ithembiso bezenziwe kuAbraham nabantwana bakhe. Isithembiso seland besenziwe kuAbraham nabantwana bakhe. Isithembiso seblessing yokuba nobudlelwano noNkulunkulu besenziswe kuAbraham nabantwana bakhe. Isithembiso sesizwe ukuthi sibisizwe sikaNkulunkulu esibuso uNkulunkulu besenziswe kuAbraham nabantwana bakhe. Hayi thina besingesibo abantwana bakaAbraham. Besingeke siclaim uAbraham, uIsaac, uJacob njengokhokho bethu. Besinabanye okhokho engingakwazi nokuba mention ngoba angazi ukuthi lithini ngaBhayibheli. Kanti besinabanye okhokho. But uIsrael uwona obunama privileges wonke. Uwona obunobudlelwano noNkulunkulu. But iphuzu lesine wonke lamaphuzu mafishane ngoba are closely related. Iphuzu lesine alichazayo uthi besingenathemba futhi singenayo uNkulunkulu. We had no hope and we were without God. Besingenathemba and futhi besingenaye uNkulunkulu. Verse 12 ngasekugcineni uthi ningenathemba ningenaNkulunkulu ezweni. uNkulunkulu njengoba sengishilo beNkulunkulu kaIsrael. Okusho ukuthi thina besikhonza abanye uNkulunkulu. iBhayibheli elingaba recognize elingaba recognize as uNkulunkulu. Livele lithi besingenabo inhlobo uNkulunkulu. Whether uNkulunkulu wakho bekuwa amadlozi lithi iBhayibheli bengesibo labo uNkulunkulu. Besihlalele sikhonzela iZithixo sikhonzela izinto ezingenampilo. Okusho ukuthi besingenaye uNkulunkulu. Konke besikwenza bekungumosha isikhathi. Konke besikwenza bekungena meaning phambi kaNkulunkulu bekungena purpose. Ngoba uyedwa uNkulunkulu ophilayo. Bonke abanye onkulunkulu abasibo onkulunkulu besingenaNkulunkulu. And bazalwane siyazi ukuthi uNkulunkulu kuphela okwazi ukunika abantu ithemba empilweni. Ngaphandle kukaNkulunkulu akekho umuntu onethemba. Ngaphandle kukaNkulunkulu akwazi ukuba nemeaning empilweni. Akwazi ukuba nepurpose. uNkulunkulu kuphela onika abantu ithemba empilweni. uNkulunkulu kuphela onika abantu ipurpose empilweni. Besingenathemba singenaNkulunkulu. And even namathemba ethu bengasiwo amathemba. Imithombo esiyimbele yona bingakwazi ukuhold amanzi. Usho njalo uJeremiah mekhuluma uthi abantu bami benza izono ezimbili bashiya uNkulunkulu isistem eyiyona yona bayimbele awabi imithombo noma ama systems angakwazi ukuhold amanzi. Thina ke besingenayo isystem yoqobo noma yeqinise uNkulunkulu besingenayo umthombo oNkulunkulu ophilayo sazakhele yethu imithombo engakwazi ukuthwala amanzi noma engakwazi ukuhold amanzi. And ngenxa yaloko besi-hopeless. Esikhundleni sokudlaba uNkulunkulu besibakhonza basinika ithemba kunaloko benze sahlala ebumnyameni kakhulu. Kunokuthi sithole irelief noma sithole ihope ngempilo sithuke sesisebumnyameni kakhulu. Salahlekelwa yilo lonke ithemba ngoba uNkulunkulu bethu besibakhonza ngaphambi kokwazi uNkulunkulu bebengasilo ithemba ngoba bebengesiye uNkulunkulu ophilayo. Enale linye ivesi uNkulunkulu uMaphostoli Paul achaza ngalo mechaza isimo sethu. uEphesians chapter 4 verse 18 uthi thina bezizwe besihlwelwe emqondweni behlukanisiwe nokuphila kukaNkulunkulu ngokungazi okukithi ngenxa yobulukhuni bezinhliziyo zethu. Besingamazi uNkulunkulu singahluphi ngokufuna uNkulunkulu ngenxa yokuthi besingamthanda uNkulunkulu. Inhliziyo zethu bezimnyama singenathemba singenaNkulunkulu and futhi lokho bekusijabulisa besiyibabi phambi kaNkulunkulu. And isona state ebesikuso lokho lesi iyona condition ebesikuyo ngaphambi kokukholwa uJesu Kristu. Sahlukanisiwe noNkulunkulu singena relationship noNkulunkulu besidinga ireconcile besidinga imediator of peace besidinga umuntu ozowenza ukubuyisana nereconciliation phakathi kwethu noNkulunkulu. Besimdinga lo muntu and besingenawo wonke ama privileges abantwana bakaNkulunkulu abebenawo. And lokho kusiletha ephuzwini lethu lesibili elikhuluma ngemediator of peace okuKristu Jesu. Umufunda verse 13 to 18 uyathola ukuthi uJesu kuphela okwazile ukushintsha icondition yethu.
uJesu kuphela okwazile ukusisusa kulobu mnyama, ukusisusa kule state, wasibeka kwenye indawo, washintsha yonke into, waletha i-turning point empilweni zethu. Alikho elinye ithemba noma ayikho enye hope ebingasiza ngaphandle kaJesu. Akekho omunye oletha ukuthula noma i-reconciliation phakathi kwethu noNkulunkulu ngaphandle kukaJesu. And uverse 13 uthi kepha manje uKristu Jesu nina enanikade nikude senenziwa abaseduze ngegazi likaKristu ngokuba yena ungukuthula kwethu owenza okubili kwaba kunye. Angeke lifunde lonke iverse but liyaqhubeka lize lifike kuverse 18 lichaza ukuthi imuphi umsebenzi uJesu Kristu awenzile ukuzuzela ukuthula. uJesu yena kuphela obengakwazi ukuzuzela ukuthula and lokhu kwenzile wazuzela ukuthula noNkulunkulu. Besikude noNkulunkulu kodwa manje uKristu usesenzile saba seduze. Lapho khona iverse alisebenzisa umpostoli Paul noma igama elithi but elilethe turning point. Besinje isimo sethu but now sesinje sekune change sekune turning point empilweni zethu okusho ukuthi uJesu olethe ihope, uJesu olethe ukuthula, uJesu osenzele ukubuyisana noNkulunkulu. Uyena kuphela osenzele ukubuyisana noNkulunkulu. And uJesu ukwenze lokho ngokufa esiphambanweni. Lokho ukwenze ngegazi lakhe. And makhulunywa ngegazi likaJesu kukhulunywa ngokufa kwakhe esiphambanweni. uJesu uyena ofikile wafa esiphambanweni, wasondeza uNkulunkulu nathi besikude, wazuzela uNkulunkulu, wayenza ukuthi thina behlukene noNkulunkulu sibe ngabantwana bakaNkulunkulu. But ngaphezulu kwaloko wenzile futhi ukuthi thina kanye namaJews sibe abantu abanye noma sibe umuntu munye. Sibe umuntu munye. Nathi sesingasho manje ukuthi uAbraham unjengokhokho wethu ngoba amaJews nathi sesiza ngoJesu oyedwa. Sesithola ukuthula okufanayo thina namaJews. Akusekho umehluko phakathi kwethu namaJuda ngoba uJesu ngegazi lakhe uzuzelile ukuthula. uJesu ngegazi lakhe uzuzelile ukuthula. Sesingayibiza ngokuthi singabangani bakaNkulunkulu. Abisekho ubutha phakathi kwethu noNkulunkulu, ayisekho impi, ayisekho i-division ne-separation phakathi kwethu noNkulunkulu. And uJames chapter 3 mekhuluma ngomuntu ebumngani noNkulunkulu, ukhuluma ngoAbraham ukuthi uAbraham esekholiwe wabizwa ngokuthi umngani noNkulunkulu. Uthi kepha uAbraham wakholwa ngoNkulunkulu, kwabalelwa kuye ukuthi kungukulunga, wabizwa ngokuthi umhlobo kaNkulunkulu. So ngokukholwa uJesu sithola ukubuyisana, sikwazi ukusondela kuNkulunkulu, sikwazi ukuba ngabahlobo bakaNkulunkulu. Sesingabahlobo bakaNkulunkulu, sesisondele kuNkulunkulu. Sesisondele manje kuNkulunkulu. Sesinokuthula noNkulunkulu. And uverse 14 uyagcizelela ukuthi uJesu uyena kuphela obengazuzela ukuthula. uJesu uyena kuphela obengazuzela ukuthula. Uverse 14 ngokuba yena ungukuthula kwethu owenza kokubili kwaba kunye. Elesingisi lithi he himself is our peace. Yena uqobo ungukuthula kwethu. Akekho omunye umuntu obengaba ukuthula kwethu. Akekho omunye umuntu obengasilethela ipeace. La kune emphasis ukuthi yena uJesu uqobo ungukuthula kwethu. He himself is our peace. Uyena osilethile saba seduze noNkulunkulu. Wasiletha futhi saba ingxenye yabantu bakaNkulunkulu. Saba ingxenye nabantu bakaNkulunkulu. And umpostoli Paul kuGalatians chapter 3 verse 28 uyachaza ukuthi awusekho umehluko. NgoJesu sonke sesiyafana. NgoJesu sonke sesizuza insindiso elinganayo. NgoJesu whether uyiJuda noma umGreek noma uyiGentile, ngoJesu usindiswa ngendlela efanayo. Ayisekho iprivilege ebeke eceleni umJuda, ayisekho nento ediqilela umuntu wezizwe phansi. NgoJesu ofile esiphambanweni wazuzela ukuthula, ukuthula kwethu. Ofile wazuza ukuthula ngegazi lakhe. Bobabili labantu sebengeza uNkulunkulu ngendlela efanayo asivulela yona. Uthi kuGalatians chapter 3 verse 28 umpostoli Paul, ngokuba nonke ningabantwana bakaNkulunkulu ngokukholwa kuKristu. Ngokuba nonke nabhaphathiselwa kuKristu nembatha uKristu, akakho umJuda nomGreek, akakho oboshiweyo nokhululekileyo, akakho owesilisa nowesifazane, ngokuba nina nonke nimunye kuKristu Jesu. Akusekho umehluko, ayisekho discrimination. Sonke sesiza ngokukholwa kuJesu Kristu. Wonke umuntu okholwa ngoJesu
uyalingana phambi kaNkulunkulu. Sonke siyalingana uma sikholwa kuJesu Kristu. And uPaul uzoqhubeka achaza ukuthi wenzeni uJesu esiphambanweni. Uzochaza ukuthi usizuzele kanjani ukuthula. Usizuzele kanjani ireconciliation. Uzochaza izinto ezintathu uJesu azenza ukuze sikwazi ukuthola lokubuyisana. Yes, sengichazela ukuthi wafa esiphambanweni, but yini enye ayenza mayefa? Ngaphandle even kokufa, mefika kwiministry yakhe yini enye ayenza engakafi, enzile kwa possible ukubuyisana phakathi kwethu noNkulunkulu naphakathi kwabantu bobabili bakaNkulunkulu. Uverse 14b, into yokuqala uJesu ayenza ukuthi wabhidliza udonga lobuthi, wadestroya the wall of hostility, udonga obelahlukanisa thina noNkulunkulu, nodonga obelahlukanisa amaJuda kanye namaGentiles. Ufunda kanje uverse 14, owenza kokubili kwaba kunye, nowabhidliza udonga olwahlukanisayo olungubuthi. uJesu ubhidlizile udonga obelidala idivision. Udonga lokuqala sifamiliar ngalo. Umfowethu umkhize uchazile izolo indaba yethempeli ukuthi ethempelini bekuneshenqo ebesahlukanisa iholy place from the holy of holies. Leyo nto bi symbol yokuthi abantu abanayo access kuNkulunkulu. Bi representation ukuthi kunokwahlukana, kune separation phakathi kwabantu noNkulunkulu. Ngoba kwi holy of holies bengangeni nomba, bengena umpriest kuphela, and ezechazile umfowethu izolo naye umpriest bekwenzeka afe uma engenile engayihlanzanga izono zakhe. So bisithombe esicacile ukuthi abantu bahlukene noNkulunkulu. Angivele ngene nomba, akekho ongasondela kuNkulunkulu, akekho onga-approach uNkulunkulu noma yikanjani. But bekuya umuntu othize umpriest omkhulu naye aqala ilungiselele before eya lapho. And lelo donga siyazi ukuthi labhidlizeka uJesu mayefa. Ama-narratives egospel ayachaza ukuthi isihenqo sethempeli uJesu mayefa esiphambanweni sadabuka, okusho ukuthi kwavuleka indlela, kwavuleka i-access eya kuNkulunkulu, ukuthi whether umGreek noma uyiJuda usungaya kuNkulunkulu. Wonke umuntu manje usengaya kuNkulunkulu ngoJesu Kristu owafa esiphambanweni. But olunye udonga olukwi-context yale passage esiyifundayo udonga lwasethempelini. Udonga obelahlukanisa ama-Gentiles ethempelini laka-Israyeli lokukhonza namaJuda. Bengahlangani ndawonye amaJuda nama-Gentiles. So bekune-separation yodonga ukuthi le yi-court yama-Jews, le yi-court yama-Gentiles. Bengahlanganyeli ndawonye. Wonke even ama-proselytes abethanda uNkulunkulu, abesukile kwabezizwe alandela uNkulunkulu, bengahlanganyeli endaweni eyodwa yokukhonza nabantwana bakwa-Israyeli. Akusho ukuthi ngokubuyisana kwethu noNkulunkulu noma ngokubhidlika kodonga obelahlukanisa thina noNkulunkulu, kwenzile futhi ukubhidlika kodonga obelahlukanisa amaJuda namaGentiles. Bobabili manje sebengasondela kuNkulunkulu bamkhonze ndawonye. Bobabili manje sebengasondela kuNkulunkulu ngoJesu Kristu ngendlela efanayo. Bonke manje sebamukelekile. And siyazi ukuthi ama-Jews bewaconsider ama-Gentiles njengabantu abangcolile. Beba abantu abangcolile, beba abantu abangahlambulukile. And ama-Jews siyazi ukuthi bengadluli ngisho kwisithi enama-Gentiles. Siyazi ukuthi eSamaria ama-Jews beprefer ukuthatha indlela ende kunokuthi athathe i-shortcut edlule eSamaria. So ama-Jews beya isizwe esihlukanisela uNkulunkulu esingcwele ebesiphila ngemithetho ethize, and leyo mthetho eminye yawo bingavumeli ukuthi ayibandakanye nabantu abangama-Greek noma nabantu abangama-Gentiles. Kodwa ngoJesu lolo donga libhidlikile. AmaJuda manje seyakwazi ukuhlanganyela ndawonye akhonza uNkulunkulu oyedwa ngenxa kaJesu Kristu. Lokho sekuyenzeka. That's why uJesu mekhombisa ukubhidlika kodonga. Uthi kuJohn chapter 4 mekhuluma uJohn uthi kwakuswelekile adabula iSamaria. Kwakuswelekile adlule eSamaria ukuveza ukuthi le division uzoyibhidliza, ulethe icovenant entsha ezohlanganisa bobabili labantu ukuthi babe umuntu munye ngevangeli likaJesu Kristu. And ufika ukhuluma nowesifazane waseSamaria ucela amphuzise amanzi. Okuyinto ebekuyi-abomination kumJuda ukuthi angaphuzisana noma ngadlelana nomuntu wezizwe. Bengavumelekile ukuhlala nomuntu wezizwe, bengavumelekile ukwakha ubudlelwano nomuntu wezizwe, bengavumelekile even ukudlelana
nomuntu wezizwe. But uJesu mefika uletha icovenant entsha and uyaveza isithombe ngokungena eSamaria, ngokusiza aphulukise abantu bezizwe bebe nenkinga ezahlukene, abahilishe. Belethe icovenant entsha ngokufa kwakhe ezobhidliza udonga phakathi kwabantu bakaNkulunkulu bekuIsrael ngaleso sikhathi nathi ebesikude okungabe zizwe. Udonga selibhidlikile ngokufa kukaJesu Kristu. And uma ufuna ukubona iattitude yokuthi amaJuda bebanyanya kanjani abantu bezizwe, ukhumbula ivision kaPetro ayithola ku Acts chapter 10 verse 9. I-illustration enhle ukuthi amaJews bebabuka kanjani abantu bezizwe. Ngiyacela siye kona Acts chapter 10 verse number 9. Ngangomuso besahamba labo sebesondela emzini, uPetru wenyukela phezulu kwendlu ukuyokhuleka ngehora lesithupha. Khona walamba kakhulu wafuna ukudla, kepha besamlungisela wehlelwa isiyezi, wabona izulu livulekile nesitsha esithize sehla njengendwangu enkulu sehliselwa emhlabeni ngamachopho amane. Kusona kwakukhona zonke izilwane ezinezinyawo ezine nezinwabuzelayo zomhlaba nezinyoni zezulu. Kwavela izwi lathi kuye, vuka Petru, hlaba udle. Kepha uPetru wathi, cha Nkosi, ngokuba angizange ngidle okuyichilo nokungcolileyo. Izwi laphinda lasho kuye ngokwesibili lathi, lokho akuhlambululile uNkulunkulu, ungasho wena ukuthi kubi. Lokhu kwaphindwa kathathu, isitsha senyuselwa masinyane ezulwini. Ileso sithombe esichaza iattitude noma indlela amaJuda abebuka ngayo abantu bezizwe. Bebe abantu abangcolile, bebe njengezilwane. Actually kunelinye igama bebelisebenzisa ukuthi izinja, ngoba inja ingaphandle kwekhaya, inja ingaphandle komndeni. Bese ingaphandle komndeni kaNkulunkulu sinjengezilwane, sinjengezinja, singenayo ishare embusweni kaNkulunkulu nasendlini kaNkulunkulu nakubantu bakaNkulunkulu. Bese njengezinja. And le illustration iveza ngokusobala iattitude ebikhona phakathi kwamaJuda ngabantu bezizwe. And uNkulunkulu mekhuluma la uthi ungasho kanjani ukuthi lokho esengikuhlambululile kungcolile. So i-cleansing siyithole ngoJesu Kristu. Ukuhlanjululwa kulobubi nalokungcola nalokungahlambuluki. Bese njengalezi zilwane uNkulunkulu ayeforbidile ukuthi uIsrael angazidli. Lezi ezibalwa la. Besingcolile singahlambulukile. Kodwa ngoJesu Kristu efesiphambanweni wenza sibe ngabahlambulukileyo. Wenza sibe ngabahlambulukileyo ukuthi kusho ukuthi nevangeli selingashunyayelwa kithi, nevangeli selingalethwa sesingahlanganyela sibe umuntu munye phakathi kwabantu bakaNkulunkulu. And lento akekho oyingaka icabanga. Akekho umuntu oyengacabanga ukuthi umJuda, umuntu ongcwele kaNkulunkulu angahlanganyela ndawonye nomuntu wezizwe ongcwelileyo. Into ebingakazi icatshangwa ku-Old Testament, but into entsha evele kwi-New Covenant. Into entsha evezwe uJesu kwisivumelwano esisha. Ilelo phuzu lokuqala, into yokuqala ayenzile, ubhidliza udonga lobutha phakathi kwethu noNkulunkulu, waphinde wabhidliza udonga lobutha phakathi kwabantwana bakwa-Israyeli nabantu bezizwe. Akusekho umehluko, sonke sesiyalingana ngevangeli likaJesu Kristu. But iphuzu lesithathu uPaul akhuluma ngalo, uPaul akhuluma ngalo la, uthi uJesu mayefa wenze umthetho waba yize. Uwaqedile amandla omthetho. Asifundeni uverse 15 kuya kuverse 16. Ngenyama yakhe ewenzile ize umthetho wemiyalo esezimisweni ukuba adale kuyena labo ababili babe muntu munye omusha, enze ukuthula. Enze futhi ukuba bobabili babuyisane noNkulunkulu emzimbeni munye ngesiphambano esebulele ubutha ngakho. So uJesu wenzile futhi
ukuthi umthetho ube yize. Umthetho iwona yenye yezinto ebi-reinforcer i-division phakathi kwama-Gentiles nama-Jews. Ama-Gentiles bengenawo umthetho kaNkulunkulu, bengenayo i-knowledge ngoNkulunkulu, bese bumnyameni engamazi uNkulunkulu and engenawo ama-ordinances nama-oracles kaNkulunkulu. But amaJuda benama-oracles kaNkulunkulu noma benomthetho kaNkulunkulu, benezwi likaNkulunkulu, bene-knowledge ngoNkulunkulu. And leyo nto bidala i-separation, biyenza u-Israyeli ahluke, biyenza u-Israyeli abe unique kuzo zonke ezinye izizwe. Kodwa uJesu ukuzenzela abantu ababili babe munye, bekumele aqede ngomthetho noma aqede amandla omthetho. Bekumele aqede amandla omthetho. Umthetho bungayona i-disadvantage kuphela kuma-Gentiles noma kubantu bezizwe. Nakuma-Jews bekuyi-disadvantage ngoba kekho umJuda obekwazi ukugcina umthetho ngokuphelele. uNkulunkulu befuna wonke umuntu ozosindiswa ngomthetho awugcine ngokuphelele, abe ngolungileyo noma abe ngophelele phambi kaNkulunkulu, awugcine to the perfection umthetho kaNkulunkulu. But ama-Jews abenomthetho ahlulekile nawo ukugcina umthetho kaNkulunkulu. Ama-Gentiles wona bengenawo nokuba nawo umthetho, nawo futhi bephansi kolaka likaNkulunkulu. So bobabili labantu bebeyidinga enye indlela, bebedinga okunye ukuthula ngoba umthetho awubanikanga i-justification, kanti futhi nabo abezizwe bebengaphandle kukaNkulunkulu, bebemdinga naye umuntu ozoletha ukuthula. So mefu uJesu Kristu esiphambanweni wenza amandla omthetho abe yize. uJesu uqale waphila impilo engcwele eyigcina yonke imithetho kaNkulunkulu. uJesu uphila impilo engcwele waze kwabasekufeni ethokozisa uNkulunkulu. Uzathi uNkulunkulu mekhuluma ngaye ekade ebhabhadiswa wathi lo indodana yami ethandekayo engithokozile ngayo. Ngoba uJesu kuphela okwazile ukugcina umthetho kaNkulunkulu. Akekho bengamethi ama-requirements omthetho ngoba bonke abantu bebonile phambi kaNkulunkulu. uPaul mekhuluma uthi kunaloko ngomthetho kuvela ulwazi lwesono. Umthetho njengesibuko othi uyibuka kuwona ubone ukuthi umubi kangakanani, ungeke kodwa ukwazi ukukusiza ukuthi ususe lobo bubi. So ngomthetho bekuvela ulwazi lwesono. Kodwa uJesu wenzile umthetho waba yize. Qala ngokugcina wonke ngokuphelele, eyogcina endaweni yethu. Waphinde wasuka lapho eyofa esiphambanweni, eyofela-ke manje izono zethu ukuthi sithethelelwe nguNkulunkulu. Zonke izono zethu zikwazi ukuhlangulwa, zikwazi ukusulwa, zikwazi ukuthethelelwa ngokufa kukaJesu Kristu. So ngokulunga kwakhe akuzuzile ngokuphila impilo engcwele, uzuzela ukulunga angasinika kona noma angakubalela kithi uma sikholwa. Kodwa ngokufa kwakhe uzuzela intethelelo angasipha yona futhi uma sikholwa. So ngalokho kokubili uwenze waba yize umthetho, waveza indlela entsha yokuza kuNkulunkulu okukholwa kuJesu Kristu. Abantu manje abasezi ngokuthi bayawazi umthetho noma bawazi yini umthetho phambi kaNkulunkulu. Kodwa wonke umuntu ozosindiswa, wonke umuntu ozobuyisana noNkulunkulu, wonke umuntu ozoba nokuthula phakathi kwakhe noNkulunkulu kumele eze ngokukholwa kuJesu Kristu. Yena obeyinhlawulo ngenxa yezono zethu. Wonke umuntu uza kuJesu ngokufa kukaJesu noma ngevangeli lokuthula alenzile efa esiphambanweni. Ufele thina abezizwe, wafela futhi namaJuda. Okusho ukuthi sonke sesiyakwazi ukusondela ngesiphambano, sesiyakwazi sonke ukusondela ngegazi likaJesu elachitheka esiphambanweni. But iphuzu lesithathu elichaza into uJesu ayenzile enze kwaba possible ukuthi sikwazi ukubuyisana noNkulunkulu, ukuthi washumayela ivangeli lokuthula. Washumayela ivangeli lokuthula. Uverse 17 kuya kuverse 18. Weza washumayela ivangeli lokuthula kinina enanikude, yebo ukuthula nakubo abaseduze, ngokuba ngaye sinokungena sobabili ngomoya munye kuyise. Weza wazoshumayela ivangeli lokuthula. Jesu wehle ezulwini enenhloso eyodwa yokubuyisela abantu abebedukile kuNkulunkulu. Ama-Jews bedukile nama-Gentiles bedukile ngokufanayo. Weza yena ukuze ezobuyisa bobabili labantu kuNkulunkulu, enze futhi ukuthi bobabili babe umuntu munye phambi kaNkulunkulu ngokufa kwakhe. And into ayenzile kuministry yakhe simbonile eshumayele ivangeli. Simbonile uJesu eshumayela indaba ezinhle kaNkulunkulu, eshumayela ukuthi abantu abaphenduke ngoba umbuso kaNkulunkulu ususondela. Ngelinye ilanga wayekade ehleli nabanye abafundi uJesu, uma esefuna ukuhamba bayambamba noma bayamdileya bathi angahambi, and uyaphendula kubona, uyaresponda
kuLuke chapter 4 verse 43 lithi kepha wathi kuzo nakweminye imizi ngimele ukushumayela ivangeli lombuso kaNkuluNkulu ngokuba ngithunyelwe lokho. Jesu wasuka ezulwini wezela ukuzoshumayela ivangeli lokuthula. Wezela ukuzobuyisa abantu abebedukile kuNkulunkulu. Ushumayelile ivangeli lokuthula ngezwi walishumayela futhi nangesiphambano. Isiphambano siyi-depiction ye-message yokuthula. Isiphambano siyi-representation yokuthula uJesu akumemezele kubantu bonke. Mayefa uJesu wayemema bonke abantu ukuthi abeze bezothola ukuthula phakathi kwabo noNkulunkulu. Wayemema ukuthi abeze bezothola insindiso nokubuyisana kubona noNkulunkulu. Ushumayelile ukuthula. Okusho ukuthi wonke umuntu useza kuNkulunkulu ngendlela eyodwa ngoJesu Kristu. Wonke umuntu useza kuNkulunkulu ngevangeli lokuthula. Akasezi umJuda ngomthetho, akasezi ne-Gentile ngenye indlela. Kodwa wonke umuntu okholwayo uyalungisiswa athi ungumntwana kaNkulunkulu. And uJesu sekwa-rebuke amaJuzi ethi ningathi ngabantwana bakaNkulunkulu, ningathi ngabantwana baka-Abraham, ngoba uNkulunkulu angayivusela abantwana kulamatshe. Esho ukuthi ukukholwa nguJesu okubalekile. Umthetho uyize uma ungagcina. Yonke i-circumcision nazo zonke izimiso zakwa-Israyeli kuyize uma umuntu engakholwanga uJesu. Wonke umuntu usesondela ngoJesu Kristu. Wonke umuntu usesondela ngoJesu Kristu. Uyena owenze i-access phakathi kwabantu noNkulunkulu. Uyena owenza indlela yokungena phambi kaNkulunkulu. And mufunda uRomans 5 uyakhuluma ngaleyo nto ukuthi sesine-access ngenxa kaJesu Kristu. Sesinokungena, sesinendlela eya kuNkulunkulu. uRomans 5 verse 1 to 2 uthi ngakho lokhu sesilungisisiwe ngokukholwa. Sinokuthula kuNkulunkulu ngeNkosi yethu uJesu Kristu. Okungayi sinokungena ngokukholwa kulo musa esimi kuyo. Siyazibonga ekwethembeni inkazimulo kaNkulunkulu. Sesinokuthula noNkulunkulu. And now ama-benefit. Sesine-access yokungena kuNkulunkulu. Sesiyakwazi uku-approach i-throne of grace. Alisekho ulaka olusimele. Alisekho udonga olusahlukanisayo noNkulunkulu. Ulubhidlizile and everyone who believes kuJesu Kristu angangena aye kuNkulunkulu. Angangena akwazi ukuthola ubudlelwano noNkulunkulu. Wonke umuntu okholwayo usengathola ukuthula nokubuyisana noNkulunkulu. Sonke sesingasondela kuNkulunkulu ngeNkosi yethu Jesu. But now akama-responses esingaba nawo ngaloko sekushiwo. Nawo ama-responses esingaba nawo ngomsebenzi ongaka uJesu awenzile esiphambanweni ukuthi bobabili abantu babe munye futhi bathole ubunye noNkulunkulu. I-response yokuqala eyokubonga uNkulunkulu. Ukubonga uNkulunkulu ngevangeli, ukubonga uNkulunkulu ngomsebenzi ongaka asenzele wona. And uPaul mevula incwadi kwabase-Efesu uyivula ngakho lokho kubonga. Enxenxa abazalwane ukuthi bongani uNkulunkulu. Mufunda wona uRomans 1 verse 3 uthi makabonga uNkulunkulu uyise weNkosi yethu uJesu Kristu osibusisile ezulwini kuKristu ngesibusiso sonke sokomoya. I-response noma indlela yokuresponda ukubonga uNkulunkulu ukuthi wawukude ukhonza izithixo ukhonza uNkulunkulu abangaziyo kodwa manje ususeduze manje usungumntwana kaNkulunkulu manje sekunokuthula alisekho lako lokusalela awusayi ekusheni ongunaphakade noma esihogweni ichibe elingunaphakade ngoba usungumntwana kaNkulunkulu sunezethembiso usunombuso kaNkulunkulu usunomsindisi sungabiza ngisho uNkulunkulu ngokuthi ubaba ngenxa kaJesu Kristu. Lokho kumele kuveze ukubonga ne-appreciation ukuthi ngaphandle kaJesu bengingayilutho, ngaphandle kaJesu bengiyinja, ngaphandle kaJesu bengingamazi uNkulunkulu, ngingenathemba ngingenaNkulunkulu. Kodwa manje senginethemba, senginoNkulunkulu. So i-response yokuqala ukubonga uNkulunkulu. But i-response yesibili ukuphila ngendlela efanele ivangeli likaNkulunkulu. uRomans 12 verse 1 to 2. Ngicela sivule. Uthi ngakho ngiyanincenga bazalwane ngobubele bukaNkulunkulu ukuba ninikele imizimba yenu ibe umnikelo ophilileyo ongcwele othandeka kuNkulunkulu kube ngokukhonza kwenu kokuqonda. I-response esibili yevangeli lokuthula elize ngoJesu Kristu ukuthi sinikele imizimba yethu kuNkulunkulu.
siphile ngendlela eshoyo ukuthi singabantwana bakaNkulunkulu, siphile ngendlela efakazela ivangeli, eveza umsebenzi kaNkulunkulu awenzile empilweni zethu, and lokho kuletha udumo kuNkulunkulu. Iyona ndlela, this is the least way esinga-appreciate ngayo uNkulunkulu. This is the most basic way esingaveza ngayo ukubonga kuNkulunkulu, ngokunikela imizimba yethu noma ngokuphila ngendlela efanele ivangeli. And okwesithathu kulabo abangakholwa, umuzwa ngoJesu ukuthi ufile and uyenzile indlela yokuthi wena ube nobudlelwano noNkulunkulu. Iyodwa iresponse okumele ube nayo, ukuphenduka ukholwa uJesu. Kunolaka kuyimanje sikhuluma olihleli phambi kwakho noma phezu kwakho. Mawufa uya straight ekwahlulelweni. Lini ithemba lakho wena ongakholwayo? Lini ithemba lakho wena ongakholwayo? Mekhuluma uJohn chapter 3 uthi okholwa indodana unokuphila okuphakathi, kodwa ongakholwa indodana akanako ukuphila okuphakathi, kodwa ulaka likaNkulunkulu luphezulu kwakhe. So uhleli nje ulinde ukwahlulela okukhulu. Uhleli nje ulinde ukubhujiswa nejudgment kaNkulunkulu. And akekho umuntu oyosurvive ulaka likaNkulunkulu uma engenako ukuthula ngoJesu Kristu. Uyena kuphela uJesu imediator noma umlamleli phakathi komuntu noNkulunkulu. Usho njalo uPaul ku1 Timothy chapter 2 uthi munye umlamleli phakathi komuntu noNkulunkulu, umuntu uJesu Kristu. Mudina uJesu uzolamlelwa ubani? Mudina uJesu uzoya ngani phambi kaNkulunkulu? Iyiphi lawyer ezokumela, iyiphi advocate oyithembile uma ungafuni ukukholwa uJesu? So kholwa uJesu, ithuba lisekhona, kholwa nguJesu. Uthi uPaul mekhuluma athi namuhla usuku lwensindiso. Ungalindi kusasa, ungapostpone namuhla. Today is the day of salvation. Today is the day of salvation. Akuyona coincidence ukuthi la ukuzoza ukushunyela kwevangeli. uNkulunkulu wenze ama-means ukuthi uzwe ivangeli ukuze ngelinye ilanga ungabinaki ukuzilandulela. Kholwa uJesu wena ongakholwa. Phenduka ezonweni zakho. Appreciate umsebenzi ongaka uJesu ewenzile indodana kaNkulunkulu ife esiphambanweni ngenxa yezono zakho. Kholwa uJesu. So nazi izinto esizibukile, sibuka icondition ebesikuyo ukuthi besingaphandle kombuso kaIsrael, besikude noNkulunkulu, singenabo ubudlelwano even nabantwana bakaNkulunkulu. Kodwa kwesibili sabuka ukuthi uyedwa umuntu okuthula kwethu, uyedwa umuntu oyi-mediator of our peace, uJesu Kristu. And sabona ukuthi wenze kanjani ukuthula kwaba possible, usenzele kanjani indlela yokubuyisana noNkulunkulu. Ngicela sivala amehlo. Baba wethu ongcwele, uNkulunkulu onamandla, uNkulunkulu ophilayo, siyakubonga kakhulu ngezindaba ezinhle kangaka ukuthi sesinokuthula noNkulunkulu ngenxa kaJesu Kristu. And we pray ukuthi uNkulunkulu wethu ongcwele ngathi ungasiza ukuthi siphile ngendlela efanele. Sikubonge njalo ngenxa yokuthi ususile ebumnyameni, ususile uNkulunkulu wethu ongcwele kwi-state ebesisibi, wasibeka embusweni wendodana yakho. Siyakhuleka ukuthi la maqiniso uwabeke ey'nhliziyweni zethu, usenze siphile in accordance with the gospel. Sinika lonke udumo ngendodana yakho uJesu Kristu. Amen.